Namusha ngithanda ukukhuluma nani ngenqubo eyaziwa ngokuthi i-ERSP noma i-endoscopic retrograde cholangiopanthritogram. Le nqubo yenzelwe iziguli ikakhulukazi ezine-jaundice evimbelayo eyaziwa nangokuthi i-cholestatic jaundice, okungenzeka kube ukuphazamiseka komgudu webile. Lokhu kungabangelwa izimo ezivamile ezifana ngetshe emseleni wamafutha noma ukuvimbeka noma ukuvaleka emseleni wakho wamafutha ovamile. Sisebenzisa le nqubo, sisebenzisa i-endoscope edluliswa ngomlomo futhi idlule yonke indlela isuka esiswini iye engxenyeni yokuqala yamathumbu akho amancane eyaziwa ngokuthi i-duodenum. Umsele wamafutha ovamile uyacutshungulwa, futhi lesi simo siphathwa ngokususa itshe noma ngokufaka i-stent ekuvalekeni. Le nqubo ingaphinde yenziwe ngezimo zesibindi ezaziwa ngokuthi amatshe emseleni wesibindi noma ukuvaleka komsele wesibindi. Ngaphezu kwalokhu, siphinde siphathwe izifo ezivamile zomsele wamafutha kanye nomsele wesibindi ngokufaka i-stent kulezi zimo, ngepayipi lepulasitiki noma ipayipi lensimbi, elaziwa ngokuthi i-stent. Le nqubo yenziwa ikakhulukazi njengokuhlinzwa kosuku olulodwa, ngaphansi kokudambisa okuncane okusiza isiguli ukuba silulame masinyane, futhi siqhubeke nempilo yaso yansuku zonke ngokushesha okukhulu.